ezoqabula lesindebe kade beyiphukile nje kuyigeneration bafuna ukuyoqabula ngazo ukarabo. Yabona futhi wena ngathi wazala iromantic ngakabiki. Inhlazo lalenja abomndeni abayithandi. Njalo baba kumethethe. Uvela athe nkosikazi. Ngangcono besakhondomayiza la. Utaki wezoqhuma leyo khondom kwakuthi kalakatha. Ngiyakumajina nje. Etoilet ushale telenkani. Ekolozayo. Obusathe uyayiflasha. Intanti buyibuya. Uthi uyayiflasha. Intanti buyibuya. Kunokuthi ihambe mfana wami. Ingabela ubuyisa ihlephukile kodwa indawo. Ubuso bakho butshekile. Ubuso bakho abulingana. Kodwa ngisoli wena, ngisoli uma wakho. Bobo ayincelisa ngamabele angalingani. Wayibuza kahle baba, namhlanje ufuna